Ukhala ngaphansi ukhuzani kwiTop 10 uKhozi FM yokuhlukanisa unyaka. Sanibonani nginibingelele nginamukele ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami ngumxolisi mfana kadlo. Mangabe ke uyaqala ukupheka le channel ngicela ungenze iqiniso ukuthi ke uqofe lapha na usubscribe. Mawukuthi uyabuya noma ngabe kuthiwa ubani ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi mawuqeda ukubona le video uyawucofa ulike ucomment futhi kulolu daba. Ingane zakwethu zihodulana ngamahwanqa, zihodulana ngeyintshebe ke lapha na kwiTop 10 yoKhozi FM phakathi ke kwakhuzani kanye ke nomthandi negcokamelisha. Njengoba ke uKhozi FM namhlanje ke luveze ipost ecacisayo noma egqamisayo ukuthi yiphi ingoma esavotelwe kakhulu ke kule top 10 kusukela nge1 kaDisemba kuze ke kube yi8 kaDisemba. Usho ukuthi nje leyo ngoma ke evotelwe kakhulu kuleli viki esiphuma kulona iyona ngoma ke esahleli ku number 1. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, iMaswidi Media Production ithe ayigijime nje izobonisa ke umlaleli wayo okanye umbukeli wayo qala nje bengakaboni ke nabanye. iTop 10 ke yoKhozi FM yokuhlonisa unyaka iyona ke lelandelayo imi kanje. Ingoma ke esase ku number 1 umthandeni igcokamelisha ihamba nolwandle nkulu iParis. Mafuna ke ukuthi sihlukanise ngayo unyaka SMS ingoma ku 33665 uzothi ingoma B. Lanza kwethu ngicela ukuthi nginikhumbuze ukuthi mawu SMS uKhozi FM njengoba beshilo bathi SMS ingoma kanye nohlamvu uzokwenza ke uhlamvu lube capital letter kube uhlamvu olukhulu kanye ke namagama athi ingoma kuzoba ke amagama amakhulu bese ke uyabhala ukuthi ingoma B noma ingoma E noma ingoma C noma ingoma A kanjalo kanjalo. Ingoma ke esadla ubhedu ke njengamanje iyona ke kamthandeni iParis ukhuzani ke yena ke usalandela ngemuva ke noMjolo bese ke kulandela lezi ezinye kothukuzini ohello othemba lami zonke ke lezi. Ngiyacabanga ke ukuthi lokhu kunikeza umqondo ke lapha ekhaya ukuthi kumele ukuthi uvote kanjani, kumele ukuthi usiqinise isandla noma kumele ukuthi ukuthambisa ke njengoba sesibheke emaphethelweni ke akho ukuvota ngoba ke sisele namaviki amathathu ke manje. Ngikhumbuze nje ukuthi kuvalwa nini ukuvota, kuvalwa nge31 kaDisemba ngo12 wasemini, hayi u12 wasebusuku, kuvalwa ke ngo12 wasemini. Mafuna ukuvota SMS ingoma ngohlamvu olukhulu bese ke ubhala uhlamvu lwaleyo ngoma ke kube uhlamvu olukhulu. Zime kanjena ke kamaskandi ngana kwethu okwambe ukubonisa nje. Ngiyacela ukuthi sidibane kwivideo elandelayo.